Ninjani emakhaya? Bengisacela ukuthi mengabe umusha kule channel usubscribe ukuze mengabe kufakwa amanye amavideo ukwazi ukuthi uwathole. Namhlanje sizokhuluma ngesibunge sebhizinisi mengabe kuwukuthi uyadayisa noma ngabe yini lena oyidayisayo lapho ufuna khona ukuthi kungene abantu uthengelwe kakhulu liphakame ibhizinisi lakho lelo liqalayo. Umuthi wokuqala kufakwayo-ke iwozawoza, ulandele ngalena engizoyisho yonke elandelayo: ubhubhubhu, usondela, umzaneno, unginakile, roselina, ikhokhela, iletha, ilukuluku, umkhanyakude, uvuma omhlophe, uvula kuvaliwe, umazulaza ayithole, ufoshela, umlutho, uqhume, isibhaha, ingwavuma, uzifunele, umdumo. Bese masuthatha lo muthi wonke lona ugaye uhlanganise ube impuphu, ukale ngekala elinganayo, bese uthola u200 rand owephepha ohlangene. Uyawuqoba lo 200 rand, omunye uyawushisa, mhlawumbe uthatha uhalf uwuqobe, omunye uhalf uwushise. Uma suqedile uthatha uhlanganise nalo muthi lo, bese uthenga amafutha wenkosazane lawa abomvu, bese uyabuya uhlanganisa nawo, wenza isidabudabu, ukuhlanganisa ukwenze kube ibhola. Bese-ke njalo ekuseni mengabe uvuka usuzoqala ukudayisa lapho, noma ise-tuck shop noma ilawo ma-perfume noma yini la udonsa khona nje abantu ufuna ukuthi kugcwale, noma udayisa utshwala lapho-ke ekhaya. Bese uyathatha-ke usuyahlephula kancane kule sidabudabu sakho, kule bhola lakho ufaka emalahleni noma ubeka estofini kuphi kuzoshunqa nje khona. Ngenkathi kushunqa uyakhuluma lapho, kuyasho ukuthi ngithi abantu abeze, ngithi akugcwale lapha, ngithi angithengelwe lezi zinto zami engiyidayisayo, noma ama-perfume noma yini. Ungakudlulisa ngisho nokudlulisa lapho uma ukuthi izinto ey'ncane nje oyithengelwe uyidayisela zona.